bafethu, ngiyanibingelela, ngiyanamukela kuyona-ke i-channel. Uma umusha ungakhohlwa subscribe uphindele ulike le video bafethu. Ngibuka lento yale ntombazane ekuthiwa uNaledi. Abantu abaningi-ke bayamazi uNaledi, intombazanyana lo i-celebrity lakhona ngapha KZN. So into engenza ngigcine ngikhuluma ngale video ile post le engiyibonayo kuzona iy'ngqwele lapha, ukuthi ingane yabantu inhle ngempela, kodwa ayi bathi ayihehi ayihalisa, abanye basho njalo. So lento ingenza ngizibuza umbuzo ukuthi-ke kungani besho lento abayishoyo. Mhlawumbe omunye umuntu engavumelana nami ngoba khona otheke into egcine yenza ukuthi-ke abantu bengakuboni leyo nto kulo ngane, ingenxa yokuthi vele akakafanele ukuthi bayibuke ngalelo liso lelo ngoba kusayingane. Njengoba-ke ayigqoke kanje, niyawubona nombhalo lapha uthi omunye akushayeki ngisho indlwabu ngayo, njengoba ebhalile lapha ingqwele la ibhalile. Angazi kusho ukuthi babuye benze zona lezo zinto lezo, bebuka iy'thombe zama-celebrity, bebuka iy'thombe zomahu abantu bese bexukuza i-champagne. Uthini umbono wakho ngalo mbhalo? Ngoba manje eyi ngizithola nginako ukuphawula, kodwa ngigcine ngingazi ukuthi-ke ngifinyelele kusiphi isinqumo uma abantu bekwazi ukukhuluma ngale ndlela abakhuluma ngayo. Kusho ukuthi lowo muntu kahle kahle akahlukile nomuntu ogreyiphayo, kodwa manje noma okuharasayo nje, kodwa manje ekwenza lokho verbally. Uthini umbono wakho ngani kwethu? Awukuphawule la kwi-comment section. Do you feel the same as lo mfo ekhuluma, noma mhlawumbe ikhona enye indlela wena lapho uzizwa ngayo uma ubona-ke iy'thombe zomntwana lo noma zayo le ntombazane? Ake sizwe ngawe futhi, ake sizwe ngawe. Anyways, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget to like this video. Danko.